Nkosi sihlangene kuyo indlu yakho iza gene yembusweni wakho Nkosi sidla. Ake siphakamise izandla zethu ekuseni kuyo indlu yakho iza embusweni wakho embusweni Nkosi sihlangene embusweni uyahalalela Jesu Amen, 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 amen.
Amen, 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 we Jesus. Amen, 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 Glory to Jesus. Ake sishaye izandla thina sonke sivule imilomo yethu ekuseni. Ngekube lo nalowo namhlanje ekuseni akaphakamisa inhliziyo yakhe ayiphakamisele kuNkulunkulu. Kube lo nalowo namhlanje ekuseni athi Nkosi khuluma nami. Kube lo nalowo namhlanje ekuseni athi Nkosi ngethula imithwalo. Kube lo nalowo wathi Nkosi namhlanje hlangabezana nesidingo sempilo yami. Akoshaya izandla zakho ukuvula umlomo ukuthandaze Baba wethu ongcwele. Baba wethu ophilayo egameni leNkosi uJesu. Baba egameni elingaphezulu wonke amagama. Baba egameni esithi nasimbiza uNkulunkulu wethu oyingcwele. Baba kuthuthumela onke amadimoni xibilika zonke izifo. Kubona Baba yonke imithi yabathakathi uNkulunkulu ongcwele qashuka zonke izibopho. Kuvuleka yonke iminyango evaliwe isitha. Baba ongcwele sesikhona ekuseni uNkulunkulu. Baba wethu namandla size kuwe dwala laphakade. Size kuwena langa lokulunga. Size kuwena mdala weinsuku. Size kuwena Alpha, size kuwena Omega. Wena wawukhona izintaba nomhlaba kungakabikho. Baba egameni likaJesu umNazaretha ongcwele. Akothatha indawo yakho ke uNkulunkulu nangalesi sikhathi. Akotethela amandla uNkulunkulu uthethela uqobo. Ngegama leNkosi yethu Jesu. Ngegama Baba lingaphezulu wonke amagama. Sithi bayede uNkulunkulu ophilayo. Sithi bayede uNkulunkulu ongcwele. Baba wethu namandla sesikhona. Nangalesi sikhathi langa lokulunga. Sithi thatha indawo thina siyancipha. Kukhula wena uNkulunkulu. Baba egameni likaJesu. Nalizwi lakho uNkulunkulu oyingcwele ekuseni. Baba malize lisunduzwa ngamandla kaMoya oyingcwele. Egameni likaJesu. Malize Baba lisika njengenkemba edlula Baba inkemba esika nhlangothi zombili Baba wethu oyingcwele. Baba egameni likaJesu. Baba egameni elingaphezulu kwamagama. Ungu Alpha, ungu Omega, uyisiqalo nesiphetho. Kuba bonke oThixo akekho njengawe. Akekho ngafaniswa nawe, akekho ngalinganiswa nawe. Baba egameni leNkosi uJesu akothatha indawo. Uthulise Baba imimoya egameni leNkosi yethu uJesu. Baba wethu namandla nangalesi sikhathi. Lithi izwi lakho sinikiwe Baba amandla negunya phezu kwabo bonke umoya. Ingakho ke nasekuseni Baba sisebenzisa igunya, sisebenzisa amandla, sibopha Baba sikhuza yonke imimoya ngegama leNkosi uJesu. Ngegama Baba lingaphezu kwamagama. Baba wethu oyingcwele kuhamba ekuseni. Sizwa amandla, sizwa uqobo.
Sizumlilo wakho. Hamba hamba mlilo odlayo. Hamba hamba mlilo othulayo. Egameni likaJesu. Egameni lingaphezu kwabonke amagama. Baba ngcwele sibiza umlilo. In the mighty name of Jesus. Baba sishisa sidestroy yonke imimoya. Ngegama likaJesu. Sibophe imimoya phezulu emkhathini. Sibophe imimoya ngaphansi kolwandle. Sibophe imimoya ngaphansi ezigodlweni zobumnyama. Baba egameni likaJesu sigasula zonke izibopho ezivimba impumelelo yethu. Every demonic assignment ekuseni Baba wethu namandla wonke, we nullify it by the power and the anointing of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus, we say, arise, Jehovah. May all your enemies be scattered. In the mighty name of Jesus, arise, King of glory. Arise, wonderful counselor. Arise, King of peace. Ontaya bakushata. Meketelemosa ikabayonda. Rebesata kaduka basota. Mentelia babashika bayonda. Mambroko santa mandeke besita. Liba sata la bababosa teke. Rinamando shikalamando. Ribababosi kabaya. Everybody pray right now in the name of Jesus. Pray in Jesus' name. Moko santa mando shika. Libababa shika telebosa. Oyontwele, move and saturate upon this place. Move by your power, Almighty God. Saturate upon this place. In the mighty name of Jesus. Oramasa kalabasota. Oramabababose ketelemos. Yando komanda kadushataka. Libasukupata shatanda. Libras komando shika. Resata pakosaya. Yandelebe shateke. Yandele bababosaya. Yabababoshataka bababosa. Reketelemo shatapa. Rondo boko saya. Babona mandle kameni likaJesu. Tatinda woyakho nkulunkulu. Hamba hamba na seksane kule ndawo. Egameni likaJesu. Hamba hamba ngendlela ofuna ngayo. In the name of Jesus. Baba ingcwele siyabonga. Uthuma amandla ubukhosi bonke. Baba sithi bungobakho. In Jesus' mighty name we pray. Oshaya izandla zakho kakhulu bese uyabonga. Shayela izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi ethu uJesu. Shayela izandla umoya ongcwele ekuseni. It's a new day, a wonderful day. This day is a blessing. Oh, it's a new day. Wonderful day, wonderful day. This day is a blessing. Oh, it's a new day. It's a new day. Wonderful day. Wonderful day.
Jesus. It's a new day. It's a new day. Siyothandaza ke siyokhuleka. Sikhulekile kuNkulunkulu before our elections. I want us once again to pray. Anything can happen. So as the church, we need to pray and pray for peace. Hallelujah. Abekho ke uNkulunkulu abantu abathembile emhlabeni. Abekho futhi abantu uNkulunkulu azoxhumana nabo ngaphandle kwebandla. Because umhlaba awumazi uNkulunkulu. Kodwa abasindisiwe uNkulunkulu uyakhuluma nabo. Lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu angenze lutho emhlabeni, incwadi kaAmos. uNkulunkulu angenze lutho emhlabeni angakakhulumi nabaprofeti. In other words, uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uyazambula kubaprofeti. As I'm saying now, we need to pray. I'm very serious about the prayer for the CNs. We really need to pray. Sicela umusa kuNkulunkulu. Sithi Nkosi, let there be peace in our land. We need to cry before God and say, Lord, we don't need any violence, we don't need anything. We don't need any shedding of the blood. But God, we need your peace. For your name is Jehovah Shalom. Hallelujah. I want us to pray. Sizokhuleka sithi Nkosi zambule. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna ke sihlabelele kafisha emva kwalokho sizobe sesiyathandaza. Sikhulekela ukuthula ezweni lakithi South Africa. Hallelujah. You are mighty warrior. You are great in battle. Jehovah is your name. You are mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. You are mighty warrior. Singahlabelela kodwa ekuseni. Jehovah is your name. You are mighty warrior.
are mighty warrior. Jehovah is your name. Jehovah is. You are mighty warrior.
ake sikhuleke thina sonke egameni likaJesu. Sikhulekela ukuthula ezweni lakithi. Kube lona lo wamcela uNkulunkulu namhlanje. Baba sicela into yodwa baba, ukuthula ezweni lakithi. Sibopha yonke eminye imimoya evunguzayo, iyaboshwa, iyanqotshwa, iyahlulekiswa ngegama likaJesu. Ake sishaye izandla thina sonke sivule imilomo yethu bese siyakhuleka kuNkulunkulu. Baba wethu longcwele, babegameni likaJesu, babegameni elingaphezu kwamagama, babegameni esithina silibiza uNkulunkulu. Baba madimona yathuthumela, babegameni likaJesu, babegameni elingaphezu kwamagama. Siyakhuleka kuwe uNkulunkulu wokuthula, siyakhuleka kuwe Jehova Shalom. Baba wethu ingcwele, Baba wethu ophilayo, sibonga uNkulunkulu namandla ukuthi sikhulekile ngaphambi kokhetho. Baba ukhetho lundlulile, kepha imimoya iyavunguza. Baba egameni likaJesu waseNazaretha, siyakhuleka dwala nangalesi sikhathi. Baba sikhulekela ukuthula eSouth Africa. Baba sikhulekela ukuthula eAfrika. Baba sikhulekela ukuthula emhlabeni wonke ngegama likaJesu. Baba wethu ingcwele, ziveze uNkulunkulu, zampule uNkulunkulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Baba wethu ingcwele, sibophe imimoya nangalesi sikhathi egameni likaJesu. Baba wethu ingcwele, sibophe umoya wodlame, sibophe umoya wezimpi ngegama likaJesu. Simile esikhaleni. We are standing in the gap in the mighty name of Jesus as your children, Lord. Father, in the name of Jesus, we speak peace upon our land. In the mighty name of Jesus, yonke minye mimoya siyayibopha, yonke minye mimoya siyayithulisa ngegama likaJesu, ngegama lingaphezu kwamagama. Bayade uNkulunkulu ongcwele, bayade mnikazi wempi ka-Israyeli, phakama nangalesi sikhathi. Jehova Sebawothi, mkhuzi wempi ka-Israyeli, phakama nangalesi sikhathi. Ndoda yamandla, ndoda yayikhwepha, mhlalaphiso magebhugebhu, wena olonda u-Israyeli ubusuku nemini, wena ongozani, wena ongalali. Phakama uNkulunkulu ongcwele, phakama uNkulunkulu wokuthula, phakama dwala lamandla, phakama sonini nanini. Ushatapa, ushabakusha, ushadadahika, ushabababaya, udalia babahusa, unamakuta kato, unamamashikateke, unamamamasanda, ripakasutakata, rapeke santeke mos, itakamushataka, itakamoshata, yandanamasate, yandanamasaya. Siyayibopha impi mkhathi, siyayibopha impi kaSathane ngaphansi kolwandle, siyayibopha impi kaSathane ngaphansi emathunjini omhlaba. Simemezela ukuthula ezweni lakithi ngegama likaJesu. Baba wethu ayingcwele, ngenelela. uNkulunkulu ophilayo, ngenelela. Dwala lamandla, ngenelela.
egameni likaJesu. Oshana makusha Ramasatapa Ekamasitelebeya Yandalabosa Moyo Ndwele siyabonga yegama likaJesu. Siyabonga moya weqiniso, siyabonga moya wamandla, siyabonga moya womthunga, siyabonga dwala lethu egameni elingaphezu kwamagama, igama lenkosi yethu Jesu. Thank you, Father. Thank you, Master. Thank you, wonderful Counselor. Thank you, King of Glory. We worship and honor you. Oramashe kelebosa, mantelebesa, irababosita, irabababashe kelababa, mondolobosa. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Dwala, siyabonga uNkulunkulu ongcwele, ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu ongcwele. Ake simshayele izandla kakhulu uNkulunkulu. Akoshaya izandla uvula umlomo wakho bese uyabonga ukuthi uNkulunkulu useyizwile imikhuleko yethu kunokuthula eSouth Africa. Shaya izandla zakho kakhulu ubonga amazulu. Ake simshayeleni izandla kakhulu ongcwele kaIsrayeli. Ake sishayele izandla indoda yamandla, indoda yeyikhwepha, ohlelembisa amagebhugebhu. Singamshayela ihlombe ekuseni. Hallelujah. Glory to Jesus. For the last time ngiyacela simphinde umoya ngcwele simshayele izandla. Siseme kanjalo ngezinyawo zethu. Bazalwane selibingelela ibandla lonke ekuseni umzimba kaKristu umakoti kwewundlu egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela bonke obaba, sibingelela bonke omama, sibingelele bonke obhuti, bonke osisi, bonke abantu abasha egameni lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu ekuseni ngicela simshayele izandla. Sibingelele praise team yethu, okeyboardist bethu, osound engineer bethu ngasemumva, team yethu yama ushers, team yethu protocol, ngiyacela sibashayele izandla. Team yethu media nabo futhi sibashayele izandla. Ngokhethekile siyabingelela zonke icaka zikaThixo, bonke befundisi egameni lenkosi ngicela sibashayele izandla kakhulu. Singakahlali phansi ngicela ubingelela abantu ababili, abathathu, abane, abahlanu, abawu6 uthi kubona sawubona makhelwane wenze kahle wabakhona kule ndawo. Nakho-ke ngiyababona impela abanyakaza abanye abantu, kodwa abanye abantu baseme nje la bebeme khona. Nakho-ke ke sishayele uNkulunkulu ihlombe elikhulu egameni lenkosi. Glory to Jesus. Amen. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane, singahlala phansi ebukhoneni benkosi uJesu. Bese kuthi bonke ebebahlezi phansi ngingakasho ukuthi bangahlala phansi baphakame beme ngenyawo ngibahlalise officially. Ubheke uqaphele ungakhonjwa ekuseni, ukhonjwe phakathi kwabantu. Basekhona abahlezi bengibabona vese behlezi, ngicela baphakame ngibahlalise ngokusemthethweni. Ngizobakhomba ke sisi lapha emumva, phakama mntanami wena
buhleli phansi. Iyaphakama mntana. Sengikhulumile ngumfundisi. Phakama sesilinde wena. Ngisho wena impela, wena obheke eceleni, wena okhuluma nalo ngapha nalo ngisho wena impela. Phakama. Phakama mntanami, phakama. Ngiyakuhlalisa manje ngokusemthethweni. Ngisho wena sisi. Hayibo. Ushaya itoyitoyi. Phakama mntanami. Mtsheleni ukuthi umfundisi usho wena. Uyasaba. Mshaleni izandla umunye seka ushoda wena. Yes, you. Phakama. Phakama nobabili nje nosisi lo ngapha next to yakho. Nakho phakama nawe. Seningahlala phansi ke manje. Bashayeleni izandla. Amen. Bazalwane siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni lenkosi yethu Jesu. Sibonga kuhambekile. Awutshela makhelwane kuhambekile. Inkosi benathi simshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Yeah. Nathi nje we are fresh from eGoli kwinkonzo yokudestroy ama-altars. What a service we had in Johannesburg. We are expecting nothing less this Friday at eThekwini. We are expecting the same power, the same anointing, same expectations. Egameni lenkosi uJesu ake nimshaya izandla uNkulunkulu. Siyabuya Friday. Siyabuya ngamandla amakhulu on Friday kwinkonzo ke ka 6 to 6 this week ilapha eThekwini, the night of destroying evil altars. Hey, wasebenza uNkulunkulu. Avuleka amehlo abantu. Ya ngizwe during the week ama-attacks engiwazwile ngasho ukuthi le nkonzo ibalulekile futhi inamandla. Zamile ke sitha ukuhlasela kodwa kwasho ukuthi the team Jesus always wins. Ake nishayele team Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. So Friday siyabuya ke bengaba kuhle masingabuya nemindeni yethu sizokwazi ukubreaka nasiqalekiso nama-altar amiswa. Chazile last week about ama-altars ukuthi liyini i-altar. Amen. Khona ama-altar amiswa amabi. Any altar abantu abakhuleka kulo lingamisiwe uNkulunkulu, lelo altar liyi-evil altar. Ayibonge inkosi. Kodwa onke ama-altar amiswa uNkulunkulu ama-altar uNkulunkulu awamisile ukuthi abantu basi ukuthi uNkulunkulu nguye isiqalo futhi nguye isiphetho. Mshayeleni izandla ongcwele kaIsrael. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane ukhetho luhambe kahle kodwa ke siqhubeke sihlale emkhulekweni sithandaze singarelax siyezwana abangcwele. uNkulunkulu uthembe thina silibandla ngalesi sikhathi to stand in the gap and to pray. Amen. I know some of us we might take things easily. Sithi hayi senodlulileko ukhetho siyabonga. Anything can happen. Niyangizwa? Anything can happen. So that is why we need to be consistently in prayer. Siloku sikhulekele into eyodwa nje sithi Nkosi izwa imithandazo yethu egameni lenkosi. Uzongenelela uNkulunkulu kakhulu egameni lenkosi kodwa other than that sibonga ukuthula ezweni ukuthi ke luhambe kahle ukhetho noma ke sibe khona ihixi zisekhona namanje. That is why ngithi asikhulekeni akabonga uYesu. Uphilobhuti uhlala nami. Oh angubona mfowethu wasofana nabo sisi kangaka.
mshayeleni kakhulu akho. Praise the Lord. Ngizobosha isikhathi ke sizongena ezweni lenkosi namhlanje iSunday, usuku olubalulekile kakhulu. iSunday service ngihlezi ngithi ungawadoja amanye ama service, but the Sunday service is very very important as other services zibalulekile, but the Sunday one ibaluleke kakhulu. Kunento eyayishiwo ubaba uThabethe usuke eqinisele ngempela athi ke uma ngabe siza enkonzweni kuyisonto noma any service sisuke sizophindisela izinduku sathana sishaya ngaso umsombuluko, uLwesibili, uLwesithathu, uLwesine, uLwesihlanu, umgqibelo eshaya uSathane. Sisuke sizothi ke revenge, siyoshaya back nathi esitheni. That is why ke siya attenda kakhulu enkonzweni asehli nokuthi sehle siyakhuphuka. Ayibongwe inkosi, akabongwe uYesu. Mshayeleni intandla kakhulu. Sibongele inkosi yami nezimnyama. Sibongela amabhakhani ukuthi ke awunkosi yami askisi mani makakula, askisi mani mphathi wami, askisi makakula. Hey kuzigobe iSundown kunini ishaya abantu madoda. Ngivale kabi ke mina isizini ke iSundown ngishaya nga5. Washo ukuthi obhuti abadala iOrlando Pirates bakhona base bangirevengela ake nishalo obhuti abadala. Hallelujah. Praise the Lord. Bakhona baqala ukufika phakathi kwethu egameni lenkosi ethu Jesu abathi nje ngiqala ukufika namhlanje eKill Mountain. Cela uphakamise isandla sakho sifuna ukuwelcome, sinikeza uthando ngegama lenkosi. Akekho uyaqala ukufika mntana, mshayeleni izandla, mshayeleni izandla. Ngapha akekho vakashile, kuzofanele bakhuleke kakhulu laba abahlala ngapha ukuthi kube nezivakashi egameni lenkosi. Praise the Lord. Mshayeleni izandla egameni lenkosi. Amen. Ngiyacela singene nezwi lenkosi, but before ngikhohlwa kusukela tomorrow, it's a Monday tomorrow, ngiyacela nje ukuthi ke sithathe u3 days egameni lenkosi, Monday, Tuesday to Wednesday, to pray and fast, noma to fast and pray. Njalo ke inkonzo mayiza ngapha asikuthathi kancane ngoba siyazazi izimpi esibhekene nazo, so that is why it's very important ukuthi ke sikhuleke sizile ukudla ukuze uNkulunkulu ekwazi ukuthi engenelele. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Mshayeleni izandla uNkulunkulu. Uzocela singene ezweni lenkosi egameni lenkosi uYesu. Ncwadi kaZakhariya chapter number 4. Noma singaqala ukufunda from verse number 1 to verse number 10. But my main verse or verse number 10. Amen. Khona ungasifundela. Incwadi kaZakhariya chapter number 4 verse number 1. Ingelosi eyayikhuluma nami yabuya yangivusa njengomuntu evuswa ebuthongweni bakhe. Yeah. Yathi kimi, ubonani na? Ngathi ngibona bheka uthi lwezibani luyigolide lonke, lunembizana yalo phezu kwalo, nezibani zalo eziyisikhombisa zikulo. Yeah. Kukhona imibhobho eyisikhombisa
kuleso naleso sibani esiphezu kwalo yebo neminqumo emibili eceleni kwalo omunye ungakwesokunene sembizana nomunye ungakwesokhohlo sayo ngathatha ngasho kuyo ingelosi eyayikhuluma nami ngathi ziyini lezi nkosi yeah ingelosi eyayikhuluma nami yaphendula yathi kimi Bamba. awazi yini ingilosi ngabuza ukuthi ziyini lezi nkosi ingelosi eyayikhuluma nami yabe siyaphendula ukuthi awazi yini na ukuthi ziyini lezi ya ngathi cha nkosi yayisithatha isho kimi ithi lokhu kuyizwi likaJehova kaZerubhabheli lokuthi lokhu kuyizwi likaJehova kuZerubhabheli elisho ukuthi kungabi ngempi kungabi ngempi kungabi ngamandla futhi kungabi ngamandla kepha kube ngomoya wami kuphela kepha kube ngomoya kuNkulunkulu kuphela usho uJehova Sebawothi usho uJehova Sebawothi umphinde uverse number 10 number 6 yayisithatha isho kimi ithi yabe seyithatha ingilosi kimi isho ithi lokhu kuyizwi likaJehova kaZerubhabheli lokhu kuyizwi likaJehova kuZerubhabheli lokuthi kungabi ngempi ukuthi kungabi ngempi kungabi ngamandla futhi kungabi ngamandla kungabi ngezikhwepha kepha kube ngomoya wami kuphela kepha kube ngomoya kaNkulunkulu ngoba uma ngabe kungamandla kungezikhwepha kuzawushiya namandla kodwa mangabe kungomoya kaNkulunkulu kuzoba nokuthula haleluya kungabi ngamandla futhi kungabi ngezikhwepha kepha kube ngomoya kaNkulunkulu ngoba makuhaleza umoya kaNkulunkulu kuzoba nokuthula ngamanye amagama uthi uNkulunkulu ke lena impi ayisebenzi ngamandla lena impi esibhekene nayo ayisebenzi futhi ngezikhwepha kodwa ukuze lempi sinqobe kufanele sibize umoya kaNkulunkulu ngoba makunomoya kaNkulunkulu nemimoya iyathula nezivunguvungu nazo ziyathula neziphepho nazo ziyathula Zerubhabheli akungangamandla futhi akungangezikhwepha kepha ngomoya kaNkulunkulu ngamanye amagama Zerubhabheli ungathembi ibutho lakho ungathemba amandla akho kodwa themba umoya kaNkulunkulu ngamanye amagama Zerubhabheli pray because akusubuningi bearmy akusubuningi babantu abalwayo futhi akusuba amandla abantu abazolwa impi asinqobi ngobuningi impi asinqobi ngamandla kodwa impi sinqoba ngomoya kaNkulunkulu that is why lithi iBhayibheli 1,000 one shall chase 1,000 and two shall chase 10,000 so now you understand ukuthi it is not by power it is not by mighty but it is by the Spirit of the living God bazalwana ikimpi eyanqotshwa ukuthi abantu baningi kakhulu ayikimpi eyanqotshwa ukuthi abantu banamandla kakhulu lalela the mighty Goliath the mighty Philistine they have fallen under one man it is not by mighty it is not by power but it is by the Spirit of the living God isizwe samaFilisti sinoGoliath sinamadoda namandla sinamagiant
the sons of Anak. Abantu abade abafika lapho kodwa banqotshwa umuntu oyedwa, hayi nomuntu, banqotshwa umfana omncane owathatha amatshe awu-5 wawela wabhekana nezitha sekamemezile uGoliath 40 days. Impi ka-Israyeli kungekho phuma, kungekho funa ukubhekana noGoliath. Now lithi iBhayibheli wafika uDavide wezwa ukuthi nangu uGoliath uthuka impi ka-Israyeli. Wabuza uDavide wathi ungubani lo mfokazana lo othuka impi kaNkulunkulu na? Bathi abafowabo suka la, awufuneki la, wandlula. Wayokowesibili wathi ungubani lo mfokazana othuka impi kaJehova? Nalona wathi suka la, ufunani wena? Waya komunye. Ngamanye amagama nabakudiscourage, ungaphela amandla. Keep on and keep on. Nawubuza laba babheda baphendula kabi, ndlula. Kukhona umuntu ophethe impendulo yakho, ukhona umuntu ozokutshela ukuthi uzotholani ozolwa lempi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wafika kowesithathu wabuza wathi uzonikwani umuntu ozoshaya lo mfokazana lo othuka impi kaJehova? Owesithathu wathi ngizwile kuthiwa engathi uzohlonyeliswa anikezwe ilungelo lokushada nendodakazi yasebukhosini, nendodakazi yenkosi. Wathi uDavide abanginike yena lo ngimlahle phansi. Bazalwa, it is not by power, it is not by might, but by the Spirit of the living God. Akuyi ngokuthi obani ba strong kangakana, kodwa kuya ngomoya kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wawela uDavide waxosha amatshe amahlanu, wathi sengiyobhekana naye lo mfokazana ngamlahla phansi. Uthiwa wakhuza kwathiwa Davide qaphela, le ndoda le kudala ilwa izimpi le. Wathi uDavide no, it's not about experience, it's not about experience, but it's about ubani ohamba naye. Because people, they can have experience, but when you are working with God, experience, power, mighty doesn't count. Now hamba noNkulunkulu. Izimpi kuthi kudala uzilwa akusho lutho. Now hamba noNkulunkulu ukuthi wena uneyikhwepha akusho lutho. Now hamba noNkulunkulu ukuthi nibaningi akusho lutho. But moya kaNkulunkulu sinqoba ngawo. Awuthi makhalana utshela makhalana ukuthi ungabothi enkosi yami mina ngingedwa, ubani ongangithandazisa, ubani ongangilwisa lempi. Nawuhamba noThixo, asikho isikhali esibekiwe sabekelwa wena. Mawuhamba noNkulunkulu undlula endaweni okuthiwa kundlulwa kuzo. Mawuhamba noNkulunkulu uwela endaweni okuthiwa kuwelwa kuzo. Awuthinta umakhalana umtshela ukuthi hamba noThixo, hamba noNkulunkulu. Zerubbabel, yekela ukubheka ibutho, yekela ukubheka amandla neyikhwepha zabantu, kodwa bheka kuNkulunkulu. Uthi uDavide ngiyawuphakamisela amehlo wami ezintabeni, ngabe usizo lami luyovela kuphi na? Usizo lami luyovela kuJehova odalile amazulu nomhlaba, ongayi kuvuma ukuba unyawo lami lushelele, olonda u-Israyeli. Uthi uDavide akozeli akalali. It is not by might, nor by power,
but by the Spirit of the living God. Akothinta babili abathathu uthi it is by the Spirit, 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 it is by the Spirit. By siyamdinga umoya ongcwele, siyamdinga umoya kaJehova, ngoba malanga kithi ubani ongamelana nathi, moya ongcwele. Mama sasiyothandaza. Imessage yami isimple kabi namhlanje. Ithi nje, it is not by might, Oh Jesus. neither by power, but by the Spirit of the hamba nalamas. No matter challenges you are facing, no matter what you are going through, it is not by might, neither by power, but by the Spirit of the living God. No matter upegene na ipi case, no matter upegene na sipi simo, lalela, it is not by might, neither by power, but by the Spirit of Tatu moyondwe uhambe naye. Uyongena kwi-case ngena nomoya ongcwele, uyomangalelwa ngena nomoya ongcwele, baku-accusa ngena nomoya ongcwele, uthandaza ngena nomoya ongcwele, bakulwisa ngena nomoya ongcwele, ngoba na uhamba nomoya ongcwele konke okunye kuyahlehla, konke okunye kuyadeda. Hamba nomoya kaNkulunkulu. For 40 days, impi kaJehova ithukwa. uGoliath aphuma nesodi yakhe ende ngoba wayemude, ememeza delela ethi uGoliath, my Israel, uma ikhona indoda enamandla phakathi kwenu, ikhipheni ize izolwa nami. Uma ingishaya sizoba zigqila zenu, kodwa uma ngiyinqoba nizoba zigqila zethu. Lithi Bible from day number 1 akuvelanga muntu, day number 30 akuvelanga muntu, day number 39 akuvelanga muntu, day number 40 zashintsha izinto. Hallelujah. Wathi uNkulunkulu enough is enough. Kwavela umfana omncane, amadoda ahlomile aphethe ikha, ibuka nangeziqu zamehlo impi, kube kusele nje ukuthi ubani ogadla qala, abanye bangaphesheya nabanye bangaphesheya. Wafika uDavide, wathi uDavide uyonikwani umuntu oyolwa naleya ndoda ayishaye ayilahle phansi. Kwaba khona umuntu ophendulayo wathi, lalela, ngizwile kuthiwa lona uzonikezwa iringi, anikezwe igunya lokushada nendodakazi yenkosi, uzonikezwa ngisho umhlaba, uyosikelwa umhlaba. Wathi uDavide, ngiyekeleni ngimthathe, hambani nitshela inkosi ukuthi lo ngiyamthatha ngilwa naye. Lithi iBhayibheli baya kuSawuli, bafika bathi, Sawuli, ukhona umuntu othangalwa nalo mfilisti. Wathi uSawuli, mbizeni. Bambiza, kwavela umfana omncane. Wathi uSawuli, niyadlala nina, kufuneka indoda la. Angithi uyabona ukuthi abantu babuka ikhwepha, abantu babuka amandla. uNkulunkulu kabuki ikhwepha, uNkulunkulu kabuki mandla, uyayazi into engaphakathi. That's what the Bible says, greater is he that is within us than the one that is out in the world. Tshela umakhelwane, asilwe ikhwepha kodwa silwa ngomoya. Bekani bangcwele, asilwi noma asibambene nempi yegazi nenyama, kepha sibhekene nababusi nemimoya,
tshela umakhelwane silwa ngomoya, silwa ngomoya kaNkulunkulu. Bamba, as I'm closing, the Bible wathi uSawuli wathi babalalela ake ngalwa izimpi ngoba ufuna ireference. Then we go back, baba ngake ngalwa izimpi. Ngelinye ilanga ngilusa umhlambi kababa kwavela ibheri, lafike laqathula izinyane lelodwa, ngahlala emva kwalo ngafike ngalibamba, ngaligijimisa ngalibamba ngezandla, ngalibamba umhlathi, ngadabula umhlathi, ngakhipha izinyane, ngalibulala. Wathi uSawuli what that was not enough. The other day a lion came, did the very same thing. Ngafika nayo futhi ngayigijimisa ingwenyama, ngafika ngayibamba, ngayidabula umhlathi, ngalikhipha, labuya liphila izinyane. Wathi uSawuli ngempela wabulala ilion ngezandla, wabulala ibhere ngezandla. Wathi yebo. Wathi hayi mfana mani, sisempini lana, yekela inganekwane. Kwathi to prove it, baba ngicela unginike permission lo yamfokazane ngimshaye ngimlahle phansi. Namhlanje leyothi lishona ilanga, ikhanda lakhe ngizobuya nalo ngiliphethe ngesandla. Kusho umfana ogcwele umoya kaNkulunkulu, ngoba asilwi ngekhwepha, asilwi ngamandla, asilwi kodwa bangcwele, silwa ngomoya, ngoba umoya ongcwele nakaqubuka ngaphakathi kwethu. Lithi iBhayibheli uSamsoni wayethi nakehlela eGaza ahlangane nezimpi, uSamsoni lithi iBhayibheli bese kuvuka umoya kaNkulunkulu phezu kwakhe. Kuthi nakuvuka umoya, uSamsoni wabamba amasango, wawabamba, wawasephula, wawakhipha, wawathwala, wawalahlela le, wangena ezitheni zakhe. Yini indaba? Umoya kaNkulunkulu wawuphezu kwakhe. Nawunomoya kaNkulunkulu ungena endaweni okuthiwa akungenwa. Bazalwane, nawunomoya kaNkulunkulu uphuma endaweni okuthiwa kuphunywa kuzo. Nawunomoya kaNkulunkulu abathakathi sebadwebile phansi, bayichitha imithi yabo, bathi angeke ndlule la, makangandlula la, ngeke lishone la namhla. Nawunomoya kaNkulunkulu sihamba phezu kwezinto zabathakathi, bamangala ukuthi kwenzenja. Umoya kaNkulunkulu uyasinqobela. Somebody say yes Lord, say yes Lord. Umoya kaNkulunkulu. Yavela lentwana seyithi ngiyamthatha Sawuli. Wathi inkosi Sawuli, ngicela unginike yena lo, ngeke lishone la namhlanje, ngizokuphathela ikhanda lakhe. uDavide wayephatha isilingi. Wathi uSawuli, hey, kodwa ngiyamsaba lo muntu ndoda, hey, le ndoda iyalwa leya. Wathi uDavide, nike yena baba, nike yena. Uyabona umuntu mangabe esho, abantu basakungabaza, wena usuke wazi le nto ngayenza, le nto ngayenza le, ngoba ngiyazi ukuthi mina ngizenzele, ngiyamazi lona ngihamba nale nto ngayenza. Angithembanga mina, ngithembele ngaphakathi kimi. Le nto ngayenza le, le nto ngayenza, le nto ngayenza. Wathi uSawuli, noma kunjalo ke mfana kulungile, bamba le ndoda ingozi, uyayibona. Wakhulula impahla zakhe zempi zokulwa, wakhulula insimbi, wamgqokisa ijazi lensimbi, wamgqokisa amabhutsi ensimbi, wamnikeza ikhali zakhe. Wathi ke hamba ke ubhekane nale ndoda. Wathatha ijavelini uDavide kaSawuli, wathatha umkhonto kaSawuli, egqokeze insimbi zikaSawuli. Wathi uyahamba uDavide zamsinda. Weza uDavide, ngeke ngilwe kahle ngoba ikhali zenye indoda ayifuneki. Umuntu nomuntu kumele abe nezikhali zakhe. Wonke umuntu kumele abe nezikhali zakhe. Ngiyabona abanye abantu bakhala ngezikhali zabanye. Ndithi Nkosi yami kube bebazi
izikhali zenye indoda empini ayifuneki, kufuneke zakho. Ukuthi ngelinye ilanga kwake kwema umzalwane enkonzweni watestifya wathi ngahlangana nezigebengu, izigebengu zavele zangivimba zangikhomba ngesiphawu. Ngabe sengiguqa phansi ngedolo ngathi ngicela ngiphe 2 minutes ngithandaza. Ngathi nangiqala ngiyakhuleka mangithandaza izigebengu ngathi ngivula amehlo zabe zingasekho. Akusho ukuthi ngelilanga nawo nohlangana nezigebengu uzoguqa ngamadolo uthi ngoba wezwa umzalwane ethi ngaguqa ngamadolo bayokushaya wena, ngoba loya kwakuyisikhali sakhe. Wena yenza kwakho ngoba nawe unezakho, unezakho ikhali uNkulunkulu akunikeze zona. Wathi uSawuli hamba ngale ikhali, thatha le javelini, thatha lo mkhonto wami owenkosi. Lo mkhonto ugcotshiwe, lo mkhonto wawuthatha uDavide wahamba, zasinda icatula, sinda amabhutsi, yasinda impahla, wahlehla uDavide wathi Nkosi cha, iyangihlula le iyangihlula le, ngicela ukuhamba ngale engangihamba ngayo msukwane ngibhekana nebhele. Ngicela ukuhamba ngale engangihamba ngayo msukwane ngibhekene nengonyama. Wathi ngiyayazi le yangisebenzela. Wathatha isilingi sakhe wathi uSawuli hamba mfana, uNkulunkulu abe nawe. Wawela umfana omncane, wawela umfula uDavide, amaFilisti ngaphesheya, wawela wahlela emfuleni, wathola amanzi ahambayo, wathola umfula ogelezayo. Kulo mfula ogelezayo kwakunamatshe abushelelezi, kulo mfula ogelezayo kwakunamatshe abushelelezi, kulo mfula ogelezayo kwakunamatshe abushelelezi. Ngithi mina kulo mfula ogelezayo, hayi umfula omile kodwa ogelezayo, amanzi alana yahamba. Musu kuyolwa izimpi kanti undlule emfuleni omile, kufuneka undlule emfuleni ogelezayo. Why? Ngoba amatshe akhona agudla amanzi abe bushelelezi, ukuze ube uphunyuka bamphethe. Vuma uNkulunkulu akundlulise emfuleni ogelezayo. Wehla uDavide wathatha isilingi sakhe, wasibamba, wathatha itshe lokuqala, walifaka, wathatha lesibili, walifaka, wathatha lesithathu, walifaka, wathatha lesine, walifaka, wathatha number 5, wamfaka phakathi kwesibili, wabe seyawela. Wawela from this side to the other side, wacross from another side to another side, because on the other side there is a breakthrough, but the devil will always fight you ukuthi ungacross. But when lithi iBhayibheli wawela, bathi abantu hey lo mfana uThembeni wawela, wasefelela ngaphesheya. Lithi makafika wamthola uGoliath, wathi uGoliath, ma-Israyeli ayikho indoda engcono na kunakuba nithumele lokhu. Kuyini lokhu? Ngoba wayecabanga ukuthi impi iliwa ngeyikhwepha, wayecabanga ukuthi kuliwa ngamandla, kanti it's not by power but by the Spirit of the living God. Ungakulinga ukrasa leyo line, ukushanga ubulala mfana wami. Wathi uDavide sengiqede no cross,
ngoba nawuhamba noNkulunkulu abanye njengamanje kuzwakala kuyinganekwane kuyistori, kodwa later uNkulunkulu makangenelela kwisimo sakho uzothi yazi nayo lento bakusho lana bekakhuluma nama ngasi kodwa Nkosi yami, kodwa singayisho yini lento ethi, singayisho yini lento ethi nama ngasi ngiphunyuke namanje ngisa namangasi ngiphunyuke kanjani ngoba abathakathi bebavale yonke indawo. Namangasi ngiphunyuke kanjani namanje ngisa. Sometimes will allow your enemies to surround you, and now to your beggar there's no way out. You are between life and death, and God will show up in that midst when your enemies they are sure, oh, we have captured him, but God will intervene. Nala kunganandlela kho lithi iBhayibheli ufuna indlela kwasonga nsipho la kunganandlela kho yena uyayivula. Kodwa Nkosi yami ngikhuluma nobani na? Hlalani phansi sengizoqeda ngibekezelele. uDavid la aphethe 4 elika 5 nali lalikho wawela uDavid waya wangena enkampu lezitha. Hayi kodwa Nkosi yami uyazi kuyingozi ukuyongena enkampu lezitha ngoba awazi ama-exit nama-entrance. Kodwa uDavide wangena kunjalo, wangafuni ukwazi ma-exit nama-entrance. Wathi ngiyayazi itarget yami, ngiyamazi engimfunayo, anginandaba nabaningi, ngiyamazi engimfunayo. Wawela uDavide wa-approach uGoliathi naye weza. uDavide weza, uGoliathi weza. And mind you, nakeza uGoliathi uza ngamazwi, uyakhuluma. Uthi uGoliathi, lalela wena mfana, namhlanje ikhanda lakho ngiyakuluma lidliwe zinyoni zezulu. Uthi uDavide, lalela Goliathi, wena uza kimi ngomkhonto nangenqula, mina ngiza kuwe ngegama likaJehova, ngegama likaNkulunkulu. Lalela, before the physical battles begins, it starts by spiritual words. Before a physical war begins, it starts by the words. It starts by the words and manifest physical. Usukuthini mfundisi angizwa umthakathi before azolwa nawe physical, uzoqalalwe nawe spiritual. Kunezinto azozikhuluma, athathe isithombe sakho, athi ngifuna into zakhe ziphethe, ahlabe ngomkhonto, athi akabe namabhathi, akashawe zibhola. Leso sikhathi ayikasuki, usalwa emoyeni, abona ukuthi ayisebenzile. Mayehlangana nawe athi wena ulibambe lingasho, wayesho njalo usho ngoba kudala phonsa
kudala ephonsa, kudala ephonsa azisebenzi. Ungasiboni sihamba nje, ubone ngathi hayi shekuyiphilela kamna, hayi khona siyahlasela ubusuku nemini, siyahlasela. Nethi nje ukuthi uma yena engakithi, ubani ongamelana nathi? Uthi sidlule ezintweni ezinzima. Mfundisi uyandlulisa kwesinye isikhathi. Wathi uGoliathi, lalela-ke mfana wami, ngabusasondela impela manje. Waqasuka uGoliathi, waqubuka i-enga le ahlala abulala ngayo izizwe, abulala ngayo abantu. Kanti-ke this time uhlangane nomunye umfana. Wathi uDavide, number 5. Wathi uDavide, wena siqhwagandini uza kimi ngomkhonto nangenqula, mina ngiza kuwe ngegama. Wasondela wathi uGoliathi, yabona lo ngifuna ukumenza isihluku, yabona lona ngifuna nje kumratha kuphele ngaye. Washesha uGoliathi awubambile umkhonto wakhe. Wathi uDavide, nami ngiyasondela. Washesha uGoliathi weza ngepheyisi yakho uDavid, ngoba sambi ngamapheyisi abanye abantu. Bayekela nabasheshayo, bayekela nabagijimayo, hamba ngepheyisi yakho. Yahleka le ntwana, yahleka le ntwana. Yazi baba akaboni ukuthi namhlanje uyafa. Njengoba shesha kangaka akaboni ukuthi usheshela ukuyethuleni uyafa. Wahleka uDavide ngoba wayemazi ahamba naye ukuthi noma ngathiwa ngeke ezaphunyuka uGoliathi. Washesha uGoliathi ethuthela weza uDavide. Uthena kanje ngalapha kumamagakhulu uDavide ubesekathi, Jehova Sibawothi, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Ngoba nako kuyanceda ukwazi ukuthi na ubhekene nama-challenge waluphi uhlobo, ungabizi uJehova Rafa kanti usempini. uJehova Rafa mbize mawugula, kodwa na usempini biza uJehova Sibawothi, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Biza indoda yamandla, biza indoda yeyikhwepha. Wasondela uGoliathi, wasondela uDavide. Wathi uGoliathi uyafa Davide. Wathi uDavide, cha, kufa wena. Wathi uDavide, baba sangimlahla phansi lo mphakathi. Wathi uDavide, wathi shu, laphumile, lathitshe emuthi uGoliathi, laphumile. Number 5 lo, waphuma number 5. Oh, ngibona amandla kaMoya Oyingcwele abambitshe likaDavide alicontrola.
ngoba uGoliath ugqoka imfimbi yonke indawo. Ngibona umoya oyingcwele ebamba itshe likaDavide aliqondisa esiphongweni sikaGoliath. Hey! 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 Kudala ulwa nabathakathi ubamista. Namhlanje umoya oyingcwele uzodirect iprayer yakho. Oh, shadababa. Sikatabaya. For we don't know what we ought to pray for. But the Holy Spirit, with the words that cannot be expressed, the Holy Spirit directs us. In other words, you can pray and do all prayers. But if your prayer is not mixed by the Holy Ghost, you will pray amiss. But when your prayer is full of the Holy Ghost, your prayer uma umkhuleko wakho uxutshwe nomoya ongcwele. iBhayibheli thina sikwazi ekufanele sikhuleke, kodwa umoya ongcwele sithi sesikhulekile aphinde rearrange iprayer athi lokhu bokumele kube la, lokhu kube la, ngoba thina asikwazi. uDavide ngiyambona uGoliath dala elwa izimpi, elibona itshe liphuma sho. Wathi uGoliath, wathi uyadlala lo mfana, ngizoshona phansi. Wathi ushona phansi uGoliath netshe lashona phansi. Wathi uyavumbuka ugonetshe lafumbu. Lidirector ubani umoya oyingcwele. Lidirector umoya oyingcwele. Leza itshe, leza lafika lathi dum. Makumenawe ngomhlane, wawa ngobuso, wadindiliza uGoliath, rakaraho uGoliath, wafa uGoliath. uDavide wathatha umkhonto wakhe washaya intamo kaGoliath, wabuya nekhanda likaGoliath liphila. Ngithi mina le nyanga kaJune you shall have a testimony. This month of June something is gonna happen to you. You shall have a testimony. This is a month of testimony. This is a month of testimony. This is a month of testimony. We are going to pray. You've been praying for the job, applying for the job, praying for your business, but you are praying amiss. But today, the Holy Ghost will direct your prayer. You've been fighting, but no victory. Allow me to declare, this month, you shall have a victory. You've been praying, but the problem is this. Ubukhuleka nge-understanding nokuqonda wakho.
Starting from today, the Holy Spirit will even direct your prayer, how to pray. Uyabona abangizwayo kule nyanga bokufanele bathi sengilizwile izwi, ngifuna ukuhlehlisa amaplate, ngiyamfuna umoya ogcwele. uNkulunkulu ufika kuZerubhabheli uthumela ingilosi engqondweni kaZerubhabheli, ubona the army yezitha, ubona the army kaIsrael, ufikela kwesaba kuhle kwempi yama-Arab eyathi inceke kwa-Elisha, baba sebafikile, sebasaranda umuzi, bagcwele amathafa, baba siyophuma ngakuphi? Ayirelaxele nje u-Elisha, wathi ungesaba, inkinga yakho wena ubona laba bangaphandle abagcwele amathafa, awubaboni laba bangakithi. uNkulunkulu akakuvula amehlo ubona bangakithi ukuthi bangakanani. Uthi immediately amehlo enceku athi pha, wabona the host of angels surrounding them, because we serve Jehovah Sabaoth, the God of battle. He's the mighty warrior. He's strong in battle. Hallelujah. Bathu David lo phelile indaba yakhe, wabuya nekhanda lika Goliath libambe ngesandla. Wathi uSawule wathi baba ngishilo ngathi kushona kwelanga namhlanje ngizobuya nalo nali. Ngithi mina ushona kwenyanga kaJona uzobuya nofakazi. Kungenza ngisho Friday, kungenza ngisho uLosihlanu, kungenza ngakushaya uLosihlanu, kungenza ngakushaya uLosihlanu. Ngenza ngakushaya uLosihlanu. Ngibingelela abazalwane egameni leNkosi yethu uJesu. Igama lami ngumthuzu ngashabalala isibongo. Namba zalwane ngithi angiphakame ngizobonga uNkulunkulu. Ngithi mina kungenzeka ngoLwesihlanu. Kungenzeka ngoLwesihlanu sithi sibuya la sikuzwe sothi bazalwane angazi ngiqalephi, bathi nje engakusho nje ukuthi bazalwane yazi angazi ngiqalephi. Uyabona uNkulunkulu nakakwenzele wangakholwa ka wena ukuthi kwenzakele. Yangizwa mina ngikhuluma ngophela kaJona, kodwa sengithi ke be careful. Kungenzeka ukuthi kushaya uLwesihlanu lo sithi siyobhidliza ama-altar, ibe sayikhona into uNkulunkulu ayenzile kuwe, usuma la ngaphambili usothi nami angazi kanjani, kodwa uNkulunkulu ukwenzile. Besuthi kudala, kodwa egcineni uJehova waphendula. Simene ngenyawo sesiyathandaza.
not by power, neither by might, but by the Spirit of the living God. Namhlanje ungamtshela uNkulunkulu. Namhlanje ungamethemba uNkulunkulu. Namhlanje ungakhuleka kuNkulunkulu. Namhlanje ungazendlala kuNkulunkulu. Namhlanje ungayithoba kuNkulunkulu. Angazi ukuthi yini okholela uNkulunkulu for yona. But ngizokutshela ukuthi kungenzeka lingashona nela namhlanje impilo yakhe ingasafani. Hey! Akwambiza uNkulunkulu umzuzu empilo kuya kumzuzu emthathu. Akwatshela uNkulunkulu lokho ofisa kwenza empilweni yakho. Shaya izandla zakho uvula umlomo bese uyathandaza. Babeka egameni likaJesu. Babeka egameni eliphilile. Sengilikhulumile Nkosi izwi lakho. Baba wethu onamandla. Utha wena ezwini lakho lingephume kowakho umlomo. Laphindela mumva. Lingawenzanga umsebenzi. Baba seluwenzile. Ngegama likaJesu. Uthe baba uyalilonda ukuba nansi umsebenzi. Baba uthi namhlanje ngitshela ibandla lakho ukuthi it is not by power, it is not by might, but it is by the Spirit of the living God. Father, you said in your word, Wushada Bakushata, Shibaba Osaya, Shikata Mandoko Mosai, Ibaba Shata Babeka Menliga Jesu, Kulukulu Ntwele, Mafula kuvaliwe, fohla kule viki, fohla, Genelela Nkulunkulu, Genelela Twala, Genelela, fakazwe qiniso, Genelela, Doda yamandla, Mafula kuvaliwe, Genelela, Shakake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 
Pasata kaposha. Rindo komonda rabasaya. Nkulunkulu ngenelela. Na inkonzo yangolwesihlanu. Ngenelela Nkulunkulu. Bhidliza ama-altars obumnyama. Bhidliza. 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 Phahloza. Phahloza. Phahlaza. Phahlaza. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Zonke into zethu eyiboshiwe zikhulule. Zikhulule. Kashone sibopho. Kashone sibopho. Vula iminyango. Ngegama likaJesu. Phuphisa yonke imithi yabathakathi. In the mighty name of Jesus. Phuphisa yonke imithi yabaloyi. In the mighty name of Jesus. Father, we declare and we decree. In the name of Jesus. Ila mama mama shaka. Ila mama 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 kosa. Ila mama mama mama. Ila mama mama santoka. Ila mama mama sikata. Ila mama mama suta. Ila mama mama sake. Ila mama mama sondo. Ila mama mama saya. Ikando bokosa. Ikata pasataka. Yandela mosh. Yes, Lord, yes. Yes, Jesus, yes. Yes, Jesus, yes.
Yes, Jesus, yes. Yes, Lord, yes, Lord. Kizizibopho ziyakasuka. Kizamakatanga yakasuka. Kiziminyango yavuleka. Bayathe. Wanontwana kaIsrayeli. Bayathe. Nkulunkulu ophilayo. Bayathe ndoda yempi. Bayathe ndoda yeyichwepha. Ushatakabos. Yes, I am. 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 Isapakusha. Yes, I am. Yandelebosa. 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 Yandalabosa. Siyayikhulekela inkonzo ya Friday. Ithwale uNkulunkulu. Ithobe uNkulunkulu. Isuse emandleni kuyamandleni. Isuse ogotshweni kuyogotshweni. Phithisa amaphithisa. Fula amafula. Phithisa amaphithisa. Ila makushata pakata. Imalabasaya. Yes, Lord. Yes, Jesus. Iyanama. Iyanamamas. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga moyo wako. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Master. In Jesus' name. Asimshaya izandla kakhulu. Asiphinde simshaya izandla kakhulu. Asimphindeni simqhobele ihlombe. Oh Nkosi. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mshaleni izandla kakhulu umoya ogcwele. Yes, yes, asimshayeni kakhulu, asimshayeni kakhulu. God bless you. Bonke ababukeli bethu abasibukele emakhaya. Lamandla lomoya kaNkulunkulu ngakuthinta usekhaya. Glory to Jesus. Ungakuthinta lapho ubukele le video. Prayer has no distance. Prayer has no barriers. uNkulunkulu angafika nala usibukele khona manje. Ne challenge unenkinga obhekene nayo. Uthi uNkulunkulu is not by might, neither by power, but by the Spirit of the living God. uNkulunkulu uyangenelela esimeni sakho. Na amabhenki details zethu ungathumela umnikelo wakho. Uthi mpostoli Nkosi yami maye ngikude kodwa na umnikelo ngiyawuthuma. Ngithi uNkulunkulu akangenelele enze isimangaliso esimeni sempilo yakho. I am your apostle, MJ Shabalala. I salute you.
God bless you.